Yebo sanibonani igama kuBhaka isibongo kaNzama cha. Ngithi ake ngiphendule le ndoda le. Usigujana. Ukhehlelezi ngoba nakho kungazuthi uyangichallenge uma ukuthi uchallenge mina. Ngithi kuyena ke mina King Bhaka anginankinga nokwenza ifight beyifuna ifight. Kodwa into engeke ngize ngiyenze eyokuthi kuthiwe kuzoba nama camera, kuthiwe kuzoba nama sponsors, kuthiwe kuzoba no referee. Angifuni yonto. Mina ngumuntu wenqinanga. If yena ukuthi ufuna ifight nami, ifight engiyivumayo, ifight ethi asambe angithi thina silapha abantu, silapha entabeni, silapha empophombeni, silapha emanzini, kulungileke. Asambe siye entabeni thizini. Aphathe insizwa ezosala phezulu egqumeni. Mase kwehla mina naye sobabili. Sehlele phansi. Sobabili singayiphethe ikhali, bengayifuni ikhali. Sifike enzansi, ngimshaye. Ngaphala kuyintwana. Fike ngimshaye enzansi. Ozophuma akekho ozobe lawu elamula lapha. Phela mina ngudlala umdlalo mos. If kuthiwa kuyaliwa kuliwe, akekho ozobe lamula. Ozowina yilo ozophuma ezombona insizwe ezisala entabeni eseqhamuka omunye kufuna sale efile. Kodwa makuthiwa kusazodlala amanqindi, kubizwa amakamera, kubizwa iziponsa, hayi mina ngikho ke lapha. Ifight mina engiyivumayo, ifight yokuthi akaphathi insizwa lezo nami ngibe nezinsizwa ezizosala entabeni. Ziyomukela lozobuya lapha ya enzansi. Iba njalo ke impi yepower. Ngoba mabasesobabili kuzovela ipower yakhe, kuvela ipower yami, akekho ozophazamisa. Ipower ezowina yilezo kwazi ukuphuza igazi lomunye. Yileyo mpi ke mina ngiyivuma. Leyo ke ngisho ingaba Monday ngiyayivuma. Kodwa le kuthiwa kuzoya emaringini kube nama sponsors angikwadlala lawo masimba mina. Khohlwa. Mawunyanya futhi ungamana unyanyeke lapho.